Sinibingelele sinamukele ku MNTV channel kuphina kuphilani buka khona uhlelo sibonga kakhulu abantu asebe subscribe nawe anga subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe. Namhlanje ke angihambi ngedwa ngihamba nezinsizwa ezibiza ngechwepheshe rhythm. Ngizocela ukuthi lezi insizwa babuke lapha ekhaya ninike ithuba nilalele zichaze nanokuthi umculo awutholakala kanjani. Okwamanje ngisacela abafowethu ukuthi umuntu ayichaze ngamunye ukuthi ubani usukaphi. Siqale ngayo mfowethu. Igama lami ngumsawakhe wahadela ngisuka endaweni yasemsini sebenza eqenjini lechwepheshe. Mfowethu ngiyabingelela kakhulu kubabukeli be MNTV lo okhulumayo njengamanje usikhumbuzo wakwamakhunga. Noma ke ngumuntu osebenzisa kakhulu isibongo sakwamtshali ngoba ngizalelwe khona ngakhulela khona ekhaya koma wami. Ngilunga elumholi futhi weqembu leSharity. Okay, bonke ngibingelele babukeli igama lami mina ngusibonelo ngawahadele ngisuka endaweni yasemsinga esigodini sawangubukazi. Ngisebenza khona la kuchwepheshe rhythm. Okay. Baf ngibingelele nami babukeli be-MNTV uThembani lo akambatha udumele kaMehle Mamba okanyunelo. Nami ngidabuka khona eMsinga esigodini sakwamajuzi emtshaleni isigodi. Ngisebenza khona nami la kuchwepheshe rhythm. bafethu emakhaseni izwile izinsizwa zibeka ngizocela ukuthi ngesigxile kumholi kancane siphinde sikhona ufuna izinsizwa mfowethu ngithi ngifuna ukuzwa ukuthi mhlambe iqembu ichwepheshe rhythm lisunguleke kanjani la ukuthi lisuka kephi. Ngiyabonga msiza ukuthi unginikelele ithuba mfowethu. Kusho ukuthi eminyakeni yabo 2001 mangisafika nje eGoli bekunezinsizwa ezobhuti kimi esikhule nazo ndawonye sibuye sibe yihlobo futhi ezimbili zakwaphakathi neyoda yakwamtshali zingomzala kimi zonke ngoba izinsizwa zasekhakoma. Sahlala phansi kwatholakala ukuthi sonke sinephupho elifanayo lokwenza umculo wesintu. Sahlala phansi sakuvumelana lokho kula okwaqala khona iqembu lechwepheshe rhythm kahle kahle. Noma ke sahamba saya e-studio sase-Tax Studio kwaYani singenalo igama leqembu singakhathazekile ngalo ukuthi sizolibona kamuva masifika e-studio sirekhoda kusho ukuthi mina bekuyimi ocula phambili nangaleso sikhathi. uVixita wakwaphakathi akade simbiza ngobucosololo kuyena odlala i-lead guitar bese kuthi uPhethu wakwaphakathi benoSkepe Mtshali benza ama-backings kusho ukuthi senza nabo ama-vocalists sobathathu. Sithe mangabe sesirekhodile kwase kuba khona omunye ubaba wakwaGoqo owayehamba neqembu leMthente esasiqondane naye lapho. Wayesesibuza ukuthi sibuya phi nendawo samchazela nje wayesethi liyini igama leqembu leni. Sase simtshela ukuthi hayi besingakabi nalo igama kuyilapho ke akathi ngicela ukunipha igama enginithandela lona nochwepheshe. Salijabulela kakhulu leli gama salisebenzisa satholana nenye insizwa yakwaNdlovu eyayisebenza ine-office lapha e-building yase downtown ine-office kuse umculo kwawusamba ngamakhampani kakhulu. Satholana nenye insizwa yakwaNdlovu yayisebenzisana kakhulu nomunye futhi okwakuthiwa uMarubin naye futhi enekhampani besebenza ngokusondelana noBheki Hlatshwayo owayeumphathi wekhampani Ithuthuka. Kusho nje babe sebenza ngokubambisana wasithatha sa recorda sakhipha i-album ethi Ngijabule ngaphansi kweqembu lakhe. Okuthema ngabe sesienza eyesibili eyayinesihloko esithi Angizwa Lutho. Kusho ukuthi kwase kuvela inkinga yokuthi wasishiya emhlabeni ubhuti wakwaNdlovu esasingapha saba nenkinga ukuthi leyo album yagcina ingasaphumanga. Sithe sisalwa nendlela yokuthola enye ikhampani savelelwa umshophi ke ukuthi lo wayesilalela isigingci uViki umfokaphakathi washiya emhlabeni. Sake sahlala ke isikhathi impela nje kushuthi saphazamiseka kakhulu nje emoyeni nasemqondweni. Indaba yomculo sayibeka eceleni ize ke ivuka kamuva ke kimi manje unyaka ka 2018
senginesifiso sokuthi no ake ngiyiqhube lento noma ngingasenazo izinsizwa engaqala nazo ngoba uPet noSkepe basekhona sisasondelene kakhulu ngempilo namanje bayakweseka lokho esikwenzayo kodwa abasasondele njengamalunga awayicula eqenjini sebefana nabantu nje abalengamele nababukayo ukuthi kwenzakalani ngilo ngase ke ngithola izinsizwa ezintsha lezo oyibonayo ngase ke ngokubona ukuhamba kwesikhathi ngasishintsha istyle kancane asangabe sisaba yilesa style esasisicula kudala sasishintsha senza into ehambisana nesikhathi ngenxa yokushintsha kwestyle kwaphoqa ukuthi negama sithi ukulishintsha sase siyibiza ngechwepheshe rhythm ngenxa ke yokuthi namaqembu ayesebenzisa igama chwepheshe ayesekhona amanye phambili awayiqhamuke ngemva kwethu kodwa ngenxa yokuthi sike saphazamiseka sama alithathi igama sebenza kodwa nathi ngoba besingafuni ukusuka kilo sibone kungcono ukuthi sihloniphise ngokuthi sibize ngechwepheshe rhythm kukanjalo ke indlela esisungule ngayo leli qembu kwethu kuyangijabulisa ukuzwa ukuthi nani balalele ekhaya leli qembu ochwepheshe iqembu kahlahle elidala ukuthi nje selivuke kabusha elavuka laba ichwepheshe rhythm mfowabo baba ngifuna ukuzwa mhlambe iCD enikhiphe kamumva isihloko sakho nje sithini nanokuthi niyenzele kusiphi istudio or icompany kusho ukuthi mfowethu esikhathini esiningi umculo injengamanje lento leyo yokusebenzisana namakhampani isincane kakhulu usuyahamba nje uyirekhodele uthole indlela zokuphusha umculo wakho ngokusizana nabantu osizana nabo ngoba isikhathi esiningi umculo usuhamba kuma digital stores kakhulu ukunase emashop music njoba wabona ukuthi makufika iPiracy avalwa amaningi amashop omculo anjengo Reliable nabo Jet Music behlisa ama branch bawakhatha ngenxa yokuthi umculo bungasayenza imali ngenxa yePiracy so nathi siye sangena e-studio satholana no Thisha kwakwamchunu okuyena owasiza nenye insizwa yalapha ngasekhaya edlala ibass guitar edlalela nje omasikanda abaningi ucela Musa wakwaZuma ngahlala nabo phansi bangibonisa ukuthi hayi kumele ukuthi italent lakho liqhubeke sicela ukuthi sixhumanise ne-studio esingakusiza ngenxa ukuthi amandla ke abesemafishane sisabekezela nje kwaze kwahlangana ngathatha bona futhi kwayibo abasidlalela izinsimbi uThisha Mchunu njenge lead guitar yethu nocela Musa Zuma njenge bass guitar bangisa kuThami ngokwasibiya one studio lapha eMalvern esibizwa ngaMashinga sahamba sayokhulumisana noSibiya wasimukela ngezandla ezimhlophe senza khona i-album yethu yokuqala ngo-2018 eyayinesihloko esithi iminyaka emibili ingoma ezu-12 eyaba mnandi kakhulu noma ke ingasabalalanga ngokwanele ngenxa yokuthi bese sisalele emumva kakhulu ngolwazi lomculo ukuthi kwenzakalani sisalithungatha kodwa nje eyafinyelela kibo nginethemba lokuthi bayithokozela kakhulu kwase kuba khona ukuphazamiseka futhi ngonyaka ka2019 kwanengqinambi nje ithile ezenza ukuthi singabi nayo i-album saze saphinde senza eyesibili ngonyaka odlule 2020 esihloko sithi ziyithela ngothuli okuyona album esiyikhiphe ngoDisemba evikini nje lokuqala kuDisemba ngonyaka odlule ka2020 nesibhizi ngayo njengamanje esiyiphushayo esiyipromotayo esizama ngayo yonke indlela ukuthi ifinyelele ebantwini ngakho konke okusemandleni senizwele bafethu insizwa ayibeka lapha kuyichwepheshe ukuthi iqembu lisunguleke kanjani nanokuthi iqembu selihambe lahlangana ziphi inkinga mhlambe ukukhombisa nje ekhaya ukuthi sihlezi nomculi lana mfowethu awuphabalalela umucu nje owodwa ongathi nje uyabazwisa kahle kahle ukuthi ichwepheshe rhythm iphethe ini wemfowethu ngizothanda nje ukucula ingoma esengiyipromote kakhulu endaweni nje bengiperforma kizo samba senza ama promotion la eGoli iyona ngoma ngade ngidlala futhi ngibona ukuthi abantu bayithokozela kakhulu iyona engizoyicula njengamanje ukuthi mhlambe oke wayizwa eqhathanise lokho akakubuka manje nakakuzwile ebona ukuthi ngempela ithina abanikazi bechwepheshe rhythm wangibuka lo mama eTexini wathi mntana mowakwabani ngamtshela
wathi mntanami ngiyakuthanda awu mina ngizela izinsizwa ngizela abafana bahle wangibuka lo mama etekisini bantu wathi mntanami wakwabani ngamtshela wathi mntanami ngiyakuthanda ayi mina ngizela izinsizwa ngizela abafana bahle wathi mntanami ngiyacela ngicela ukuthi uzongibasela umlilo ekhaya wathi mntanami ngiyacela ngicela ukuthi uzongenzela itiye ekhaya wathi mntanami ngiyacela ngicela ukuthi uzongibasela umlilo ekhaya wathi mntanami ngiyacela ngicela ukuthi uzongibhakela amakhekhe ekhaya wangibuka lo mama etekisini wathi mntanami wakwabani ngamtshela wathi mntanami ngiyakuthanda ayi mina ngizela izinsizwa ngizela abafana bahle ime kanjalo le ngoma mfowethu.